engathi ungaphila uphushe uphumelele. Kama ngo-Pastor Winning challenge ufike inamba-ke isetshenziswa kuphela umuntu oyimember ye-channel. So ngo-9 ekuseni mhlawumbe uyafona uWhatsApp, uyafona kusoko 9 ka-5 ntambama uyafona kuphela uWhatsApp. Evidence evidence mandensi uthi mina ngibube imbuzi iboshiwe ngentamba entanyeni ikhanyiwe ngafeni lo mmese nganqoma leyo ntambo. Evidence mandensi bingelela mntase, bingelela cela. She saw evidence. I don't know if she's a woman, but let's assume she's a woman. She saw a goat that was tied with a rope on the neck. Wafike yena with a knife and then by cutting that rope to untie that goat. Here's what you can say. Number one, ngokujwayelekile uma uphupha imbuzi ekhulekiwe kuwuphawu oluhluma uyikhumula olusho ukuthi kungenzeka ukwazile ukuqhaqha nokuthulula amafindo nezibopho zabathakathi ekade zibambe impilo yakho. Isaiah 10 verse 27 kuyakuthi ngalolu suku umthwalo walo suse emahlombe alo nejoka lalo entanyeni liyakukhuphuka eRamon. True. Ngokwesintu-ke uma uphupha imbuzi ekhulekiwe ngabe uphawu oluhluma uyikhumula olungakhomba ukuthi kungenzeka kunethongo noma kuyidlozi ekade lithwetshuliwe laboshwa olukhululile uma kungukuthi kade ulungisa umsamo noma kunezinto kade uyilungisa eyithinta isidalo. 3. Kuyenzeka uma uphupha imbuzi ekhulekiwe kube uphawu oluhle uma uyikhumula olungabe lukhomba ukuthi kungenzeka ukhona umuntu ozomsiza noma umsizile ozophinda umkhulule ezibophweni noma ezinkingeni ezimbambile. Okay, asivale kanje. Number 4, ngokwenkolo-ke uma ungaphupha imbuzi ekhulekiwe kuwuphawu oluhluma uyikhumula olungasho ukuthi kungenzeka wena uphathiswe amandla nogcobo noma-ke ubizo lokusiza ukukhulula nokuqhaqha izibopho nezifungo zamanye. Isaiah 6:1 verse 1, umoya wenkosi Jehova uphezu kwami ngoba uJehova ungigcobile ukuba ngishumayele izindaba ezinhle kwabathutshisiweyo, ngithumele ukubopha abanhliziyo ezaphukileyo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa nokuvulelwa kweziboshwa itolongo. Isaiah 58 verse 6, akusikho lokhu kuzile engikhethileyo kini ukuthukulula izibopho zobubi nokuqedisa imichilo yejoka, ukukhulula abacindezelwayo nabaphula onke amajoka nokwaphula onke amajoka na. Siyabonga besibheka la ukuqhaqha imbuzi ekade iboshiwe ikhulekiwe.